Ngoba ukukhohlakala kwethu thina amantombazane abantu banqena ukusitshela. Hayi ngoba sikhohlakele sometimes samantombazane. Ngumfundi-ke ngisamncane yabona ngifunda kwesinye isikole laphayana edrobheni, isikole sokuthi u-improve ama-marks akho ka-grade 12 ngangingaphasanga kahle. So nje i-aim yami ukuthi ngihambe ngiye university. Ey bafethu, uyabona i-pressure is on another level, yabona kufaka ama-frontal manje kufaka ama-weaves. Uma akanayo yonke leyo mali yokungithengela leyo nto leyo. Isimo sasekhaya sikho bad, sihlala eNewlands, umuzi webhondo omuhle nje. Uma uthisha okay nje siya-afforda, isimo si-right ejardini endlini, yayibona lento leyo. Ake ngicela ukunitshela ukuthi siyahamba noma ngiyahamba njalo ekuseni ngiyagibela ubhopopo ngisaphi edrobheni e-Intuition College la engifunda khona. Uyabona udriver kaBhopopo, kunodriver kaBhopopo mase kuba khona usicabha kaBhopopo. Usicabha kaBhopopo uyena ekukhokhwa kuyena. Udriver akabona ukuthi bangaka abantu abakhokhile. Sometimes ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe usicabha uyakwazi ukuyibambela isokisi because uBhopopo uyagcwala kuze kuvalwe ngesidudle eminyango. Cela ukunitshela ukuthi njengoba ngigibela uBhopopo angaqala manje ngabona ukuthi hayi ngingayisave imali efrontal ukuthi ngingakhokhi njalo la, ngingakhokhi inyanga yonke 2 months ingaphuma ifrontal. Ngathi mengidlula usicabha waBhopopo ngidlula ngimbamba ebusweni ngimdlalisa idlathu kubona umuntu ungiqhwebela esilevini umuntu esilisa. Ayi ngingakhokhi ngifike ngimqhwebe mengingena mase kumele azokoleka imali emasithini kumina uyadlula uyeqa njalo nje. Njalo ekuseni ngikhokha ngokuthi nje ngiyamqhweba laphayana, uyayibona lento leyo. Lo sicabha-ke akekho that bad, yabona akekho that bad, uyabukeka yabo. Ake usicabha ayi ngize ngiyithenge-ke ifrontal after 2 months sengisevile ngakhokha imali ukugibela mekuyona noma kubuyo. Noma kuthiwa isikhathini ngilinda lo ya uBhopopo, ngilinda owakhe uBhopopo, ngiyabadlula ngiyabashiya bonke ngilinda uBhopopo wakhe. By the way ke uBhopopo kubantu abangawazi uBhopopo ibhasi laseThekwini. Alikho formal njengebhasi laKwaNdebele. Ngisho kwaNdebele khona libhasi elunkostina iPadco. Mase kuthi Nelspruit Mpumalanga, which Bhopopo does they have? I don't remember ngathi abanalo ibhasi eNelspruit, but ngingacorrecta. Mase kuthi Pretoria, it's also iPadco. Gauteng, it's also iPadco. Yeah, so sho nje uBhopopo ibhasi laseDurban, ibhasi laseThekwini elicheaper ngama price. Ibhasi eli-ownwa amandiya, yonke into cheap, li-cheap nje ibhasi lakhona mangabe ugibela uye edrobheni. Kodwa alikho endaweni eziningi, liko Newlands kanjena endaweni ezihlala amandiya, alikho endaweni eziningi mhlawumbe uzothola eMlazi, uthola kaMasha, liseyindaweni ezihlala amandiya. Ake bafethu umfana ke after sengithengile ifrontal, uyabona umfana useyachameka useyachazeka ngisho noma ngamqhwebanga, uyabona umfana usesmile ngiqhamuka le, uyambona ukuthi umfana usesemathandweni umfana nami. Ake umfana useyaqala usephatha chocolate, yabona ke abakithi OPS ababhala ukuthi I love you. Umfana useyabheja, umfana sekunezinto engiyicollectayo, umfana mangabe ngizogibela ekuseni or ngizogibela ntambama usengiphathisa umkhero, useyangikherisa umfana. Ake umfana athi ngenye weekend mengabe mina ngayisikoleni nengasebenzi, athi umfana ucela sihlangane and have a good time, yabona ufuna ukungikhipha angibonise umhlaba. Ake ngicela ukunitshela ukuthi umfana mangabe sengibonisile kumhlaba wathi ukungikhwathaza, elinye ingqondo yami ethi hayibo nqaba phela wena ulaphayana ngokugibela uBhopopo mahala, you understand? Kodwa futhi enye ingqondo yami ekhohlakele ithi ubani ozobona, uzoba nani? Vuma kulomfana uphinde uyigibelele mahala, nothing, yabona. Ungamncisha uzobe engasafuna ukuthi akugibelise kuBhopopo wakhe. Ake bafethu ngivume lokho kwakufuna umfana. Ayi ngivume umfana kanti uzovelana nje ashaya iqanda ngemithi. Uzovelana ashaya iqanda ngemithi. Ayi bafethu kwasekusele inyanga ezincane ukuthi ngiqede kwi-intuition yami ngama results ami lengangiwalindile ama results abetha. Ayibo bafethu kanti ngihambe nesisu, umfana ushaye iqanda. Ngakhulelwa. Mase ngithola ukuthi ngikhulelwe ngibe nalonto lothi mina ngisoze ngasikhipha isisu, angisoze nje ngasikhipha isisu, ingane yami le ngizoyigcina izohlala esiswini sami. It doesn't matter ukuthi ngikhulelwe sosicapha, but okusalayo, this is my baby and I am keeping my baby.
Ake bafethu ingqondo ibuya sengikhulelwe ukuthi kahle kahle mina ngikhuleliswe usicabha kaBhopopo. Ngikhuleliswe usicabha kaBhopopo. Ake bafethu ngitshela ukuthi ingane yami usicabha ke futhi bekangekho that bad, bekangekho mubi ngaloyo ndlela. Ngitshela ukuthi hayi ingane yami ngizoyikhulisa in yabona. Uma athi yazi ukuthini othi sim-invite lo mfana wakho lekhaya sizombona lo mfana lokukhulelisile njengoba uthi ukhuleliswe udriver kaBhopopo, egcineni kosuku ingane yakho kuyomela imazi ubaba wayo. Afike-ke umqoqi ekhaya, ubaba wengane phela lo ngikhulelisile. Hayi umana-ke ambuza imibuzo, umqoqi umfana omncane yabona obukekayo. Ambuza imibuzo sikwenziwa yini mntanami omncane kangaka, engabe uyafunda uhamba uyosebenza koBhopopo kwenziwa yini? Kutholakala ukuthi umfana mangabe ephendula uyislow learner. Angisho mina umfana ngikaze ngixoxe naye, asikaze nje sibe nengxoxo. Besikhuluma ngesmile, sikhuluma ngokuthi unginika ama-gift, sikhuluma nje ngokubukana, like we never had like a conversation, a proper conversation. Tholakala ukuthi umfana mangabe ephendula uyislow learner, uyajika akafike answeni, inkinga ye-disaster. There is nothing wrong with ukuba islow learner. Uyabona umfana la wayekhona wesendaweni right because bekakwazi ucalculate imali, ekwazi ukuthi asmile ama-customer, ekwazi ucommunicate ngendlela communicate ngayo. Indlela wetshengisa ngayo uthando kumina wayitshengisa through communications. There is nothing wrong ngalokho. Inkinga la ebekhona it's because umfana bekaseBhopopweni usicabha waBhopopo because ekhaya uma wakhe bekanoshukela. Ushukela lo heavy kuze kwanqanyula umlenze. Ena lo shukela mase kuthi ingane kama wakhe lo mama intombazane endala bekade isidakwa lesesixakile, isidakwa esihlezi nje silala emathaveni, silala nanombani ngenxa yokuthi sifuna ikhothi yotshwala. Shukuthi umfana nje wayiphosa ukuthi abe udriver woBhopopo ngoba nake efuna ukulekelela, efuna ukusiza ekhaya ukuthi improve isimo sasendlini, isimo sasekhaya. Ngimzaleke umntana azalwe umntwana. Ngicela ukunitshela ukuthi ingane yami yazalwa igula inoshukela from istart sempilo yayo. You know istress sokuzala umntwana onoshukela. Uyasazi lo stress ukuthi kwayi wena ungaka-understand ushukela, you trying to understand ushukela and you are dealing the situation umntwana uyagula, you know the stress, istress odlula kusona ile stress lesi esi-heavy. So you know what, from that day I've realized ukuthi umuntu olala naye oya naye enkonzweni ekamero uwenze inkonzo ekamera engaphephile, you need to know i-background yalo mntwana lo, yalo muntu leyo. You need to know ama-issues alo muntu loyo because whatever le ekwi-background i-affecta umntwana wakho. Because mina umshukela umntwaneni wami kwakuwufuzo alithathe kumaka baba wakhe. Shukuthi emndenini kababa bekade kunoshukela, yabo wonke umuntu kulomndeni uxakwe ushukela, uhlushwe ushukela. And that's how umntwanami aherithile, atholile zonke lezi zifo lezi zashukela eziqhamuka esayidini lika baba wakhe. Kwasikole ke bafethu angibange ngisaya e-university sengibhekane nomntwana onenkinga, anayo inkinga yashukela. Sengigada umntanami because umntanakho useduzane kakhulu nenhliziyo yakho and uma bekasebenza bekangekho umuntu ozobheka umntana wami kulesi simo lesi akusona. Ngisho noneni ngisho bengaqashwe ekhaya kodwa ubudinga mina lo yashukela njengomzali to try and understand ushukela and maintain umntwana. Impilo yami ke yadileyeka ngeminyaka emibili because umuntu engaya naye enkonzweni ekamero ngangingamazi, ngayazi i-background yakhe. Ngangifuna nje ukuthi ngifuna ungakhokhi ebhasini mangabe ngesikolweni. Once again family, ngiyabonga kakhulu ukuthi nithenga imovie yethu ebizwa kuthiwa Christmas Intruders with the Zulu Sisters. If kukuthi nisanaso isifiso sokuthi niphinde niyithenge, isa available. You can make a payment of 50 rand to our banking details, to our Capitec account on the screen, and send us a proof of payment kuyona inamba ya WhatsApp ekhona lapho. And then make sure ukuthi usebenzisa i-cell number yakho as a reference. Mangabe usebenzisa i-number yakho as a reference, there is no need for you to send us a proof of payment. You will just receive imovie yakho on the or WhatsApp.
Siyabonga kakhulu family support yenu. Sithi nje niqhubeke nisiphi support enisipha yona. Ningakhohlwa ukuthi nisifollowishe to all social media platforms. Buzz SA, siyanithanda kakhulu. Niqhubeke nje ni-enjoy ama-holiday enu, nibe nesikhathi esimnandi nemndeni. Siyanithanda kakhulu.